Sefikile ukuphakela, sefikile ukuphakela, sefikile pheli, sefikile phela. Mafika manje. Sixolele manje. Oh, okay. If. Hey, what? Yes, ngisho lokho. Papers. Hey, ngale watashline, Utashline lo. Sehla kancane. Angisho akabhizo. Sehla mfethu. Sehla. Touchline ngala. Kon. Ikhwama zami, thathani ikhwama zami ukuze ingane zikunayo imoto. Okay. Nangutu. Nale mnyama. Ubani futhi umuntu sifambele ezinye impahla. Lesi sinemali lesi. Lesi. Sinani lesi? Hayi sesipinde. Kodwa ngicela. Ufuna ukushitsha la? No, wallet yakhe ufuna uyikhipha. Bese fara bheki. Sofaka emotweni, sofaka imoto kaDlamini. Nangu uDlamini. Sicela sikubone uDlamini. Nansi imoto yakhe leyo ifika.